Sanibonani wey'ngane zakuthi ngibingelele kuntambama nje. Hheyi bafowethu, nawu-ke umdlalo obukhona namhlanje phakathi kwe-Chiefs ne-Maroon Gallants ogcine uphele ngo-1-0 lapho esibona khona uLwelempu esishaya unyanyavu lwegoli namhlanje. Noma-ke umdlalo ubungemuhle neze, singakhohlisani iy'ngane zakwethu siyi-Chiefs impela kodwa nje umdlalo nje ubungemuhle kodwa okubalulekile kunakho konke sigcine sibuye nawo-ke amaphuzu amathathu. Ya, noma-ke siphinde sayenza-ke i-clean sheet, yabona okubalulekile lokho-ke iy'ngane zakwethu engicabanga ukuthi ukuze kube kanje ngoba bekanje namhlanje sidlala nje into engekho, singasho ukuthi igrawundi ya siphinde sisho ukuthi-ke no-coach bethu benze i-rotation eningi namhlanje njengoba sibonile-ke ukuthi uNgcobo agcina ukudlala kodwa bambuyisa kwi-starting line-up waqala, yabo. Okuyinto engicabanga ukuthi nje ibuye yabhedabheda noMarco naye waqala, yabo. So eish abadlali engicabanga ukuthi baqalele noVelibhali naye waqala, so yabo, kodwa noma ngabe bengazange bebe nayo igemu embi kakhulu kodwa nje azange, ayikho into esiyidlalile nange-first half. Ngicabanga ukuthi i-first half sibe na-0 shot on target okuyinto engayinhle neze leyo siyi-team enkulu, yabo. Noma-ke uPeterson namhlanje-ke bengazange bemshaye ngale ndlela le engicabanga ukuthi bezomshaya ngayo, cha azange bemshaye, i-defense yakho i-organise kahle. Asikhali ndawo iy'ngane zakuthi asikhali ndawo. Ya, i-Chiefs uma ingaqhubeka kanjena ngabe labo 1-0 okungenani singalibona ikusasa elikhulu iy'ngane zakwethu kule ligi esikuyo ngoba asikho ekudeni kwiligi, sila eduzane so-number 2 nje kunamhlanje, yabo. So nje uma bengaqhubeka kanje abafana kungaba kuhle kakhulu, kungaba kuhle kakhulu, singay'thola siyiwina iligi, yabo, singay'thola sesiyiwina iligi kahle nje futhi angiboni ukuthi kungaba kubi ngoba balokhu siwacosha nje amaphuzu, siwacosha wesiphathi, siwacoshe away namhlanje okungekho kubi kakhulu, yabo, ngoba phela madlala away kubuye kube nobunzima obukhulu, yabo. Kodwa masikhonile ukubuya nalo 1-0 akufani, akufani iy'ngane zakwethu. Engicabanga ukuthi negrawundi ebelidlala kulo beliyibhedela-ke nje, beliyibhedela ibhola belibhampa bhampa ngoba abafana azange bekhona nokushaya i-five touch, hhayi bahlulile iy'ngane zakwethu kakhulu. So nje hhayi, asibone ekulandelayo Sunday, engicabanga ukuthi Sunday siyadlala ne-Zesco United e-F_N_B, uma ngaphosi kuyobe se-F_N_B singazi noma kuyoshintsha kodwa ngiyacabanga ukuba se-F_N_B. Ya, engicabanga ukuthi leyo gemu i-must win futhi nayo i-must win. Eish, sibonge iy'ngane zakwethu idlalile i-Chiefs siwu-number 2 sibadilizele ontaba, akekho nje osiduma ngakanye behlile namhlanje. Ngibonge shap shap iy'ngane zakwethu.